Ah, yasho kanjalo ke insizwa uAndrew uthi nje keep on pressing on. Igonzo 0.5 FM. Ngiyamxoxela ngokuhleka kulo ndawana lujule kakhulu lolu daba alithintayo. Siyayazi ukuthi indaba anyenisa kuyona indaba okudlala, kodwa into engithandayo ukuthi unaso isisombululo ukuthi noma kunjalo mlaleli weGonzo 0.5 FM, ngithi angikutshele nje ukuthi lolu daba lunzima kakhulu, lolu daba lujule kakhulu. Udaba lika-Anyanisi, siyawazi u-Anyanisi unekhono lokwenza ukuthi ukhale. Hello? Awu baba nje. Hayi baba. Hayi siyabonga leso. Nalo selishilo. Ah, selishilo la. Ah, kodwa mlaleli wami. Usho njalo kumlaleli la ngihleli nawe kwiGonzo 0.5 FM, umlaleli lo uNjabulo Mathaba. Uthi ke nje iSolezwe libhalile lapha nge-radio iGonzo 0.5 FM. Luhle udaba mlaleli. Awu mlaleli, uzobana wangena nje la. Cha, ngisemoyeni la, usemoyeni nawe mlaleli. Awu mlaleli, awusasazi wami okuhle othandekayo. Lubhaliwe udaba. Ah, lubhaliwe. Intatheli yami lena uCharles Sikhuzwayo obhalile lapho kwiSolezwe. Noma ngalifundi nje okwamanje, kodwa ngiyathemba ukuthi ubhale kahle kakhulu. Abafundeka abalaleli laphana, likhona online, bathi nje ku Google bathi iSolezwe online balithole khona. Mlaleli. Hayi sebenza kanje la, kukhululekile noma ungangena noma inini emoyeni. Hayi ngena noma inini la emoyeni la. Nase ufikile nje. Ufike usuthi ngiyaxolisa msakazi. Ungena usuthi msakazi ngiyaxolisa ukuphula ulimi. Ngixolisa msakazi ungena emadevini. Kodwa sengingenile ke. Ah, siyoxola into nje sesingayenza ukuthi sivele sikwenze kube uhlelo nakho lokho, ukuthi uhlelo lapho ungena khona umsakazi emadevini. Khona kuzoba into evumelekile. Angene nazenzele itiye kuthiwa isikhathi sokucaluza. Ngibona bukhoma la nje ngithi ethi na umsakazi ungangishisi ngetiye emlaleli. Into angakazi uyizwe. Alright. Alright mlaleli wami, ngathatha nje ababili abathathu. Nami ngumlaleli futhi. Oh, sengumlaleli wakho ya, ngiyakuzwa ngiyakuzwa. Hey, yabona izinto ziyajika. Hayi nami ngiyazehlisa ngiyakulalela mlaleli. Shuthi nje shuthi sabalaleli sonke la. Hayi sabalaleli noma nje lapho nabalaleli. Siyabonga kakhulu. Mlaleli wami ngizosho nje ngithi uzosibona live ngoba siyavela na kwi social media. Uzobe usumbukele umlaleli. Nazo ke impunzi. Eshe. Uyena uNjabulo Mathaba. Esoqhubeka nohlelo mlaleli. Okay, kwenzakala. Kwenzakala. Angazi kwenzakaleni kodwa ke noma kunjalo ke bengisasho ke mlaleli ukuthi bengithini konje. Ngishayele 076 874 8438 ungitshele ukuthi nje bengithini.